Wema hey waze wasishiya uNathi Mthetho sididekile. Yabona nje waze wasishiya sididekile thina nje silandela indaba Nkosi yami simangele nje sididekile ubhuti osamncane kangaka. Asazi noma uphushiwe noma uyibulele njengoba ewaye uminister wamaphoyisa and umkhwanazi kulezi insuku udila namaphoyisa ababesemaphoyiseni iningi corruption eyenzeka emaphoyiseni ngesikhathi sakhe ngethemi yakhe kuningi okwakwenzeka emaphoyiseni. So njengamanje umkhwanazi udila namaphoyisa nembona nje udila nobheka icele nje udina no bani ugudla nabo yabo. So manje lento eyenzekile isishiya thina singazi ukuthi uyibulele lo baba ngenxa yamafayili akade enawo ngenxa yezinto azenza. Ubulewe ngenxa yokuthi kune-information akade yazi labantu ekuthiwa ama-loose end asazi. Yabona nje asazi nje ukuthi kwenzakaleni ngalo baba nonkosikazi akuphume emotweni ukuthi endabeni I mean ukuthi i-WhatsApp strange yani yona la itholile iFrance i-first world country bakwethu ngisho ukuthi makushone i-tourist angeke kudume indaba zonke ukuthi kushona i-tourist liphonse ehotel even before bazi ukuthi kuthina bekuwumuntu obalekile phela kubona bekuwumuntu nje understand. So makuwumuntu nje kodwa bekufanele kube khona i-news coverage bekufanele kuphume indabeni ukuthi hayibo khona umuntu oshonile eFrance kune-tourist eliphonsile ebuilding yabo. Kube khona nama-pictures esigameko yabo. Kube khona isigameko mhlambe emboziwe lapha phume indabeni ko front page kuphi ukuthi hayi kune tourist elibuleleke kuqalwe phansi ke kucheckwe ihotela ukuthi ubani ukhona ubani ongekho ubani ucheck in ubani ucheck out. You understand? Hayi guys ngeke khona ukushaya amanzi la. Lo bhuti lo wabiwa ngalela langa ukuthi ulahlekile ne watholakala ngalela langa eyiphonsile. Kushuthi abantu abaklinayo bafika abaklina babona ukuthi ukhona ngoba nazi impahla nayi cellphone banganaka. Kushuthi bona kulela hotela labo angikhathali noma ngabe ubebhuke engenayo iview ne noma ngabe ihotela lakhe kulona leli elisefront eline-view yasefront line-view yaseback iback le eba ila kwenziwa khona i-delivery yabo ama-parking yabo lezo zinto. Shuthi makuwukuthi ubeyiphonse ngeback kusho ukuthi lela hotela liyaphela usuku kungekho i-delivery yenzekile. Abantu be-laundry abantu abasebenza khona bazipaka phi imoto zabo ngoba phela ngeke bayipaka efront. Abantu abasebenza khona bayipaka phi imoto zabo. Uyayizwa into engishoyo? So lo baba lo hayi zaze zangixaka indaba kodwa ke ningawarisheki ngami ngakufundela ukukhuluma indaba zabantu kodwa le ingiphatha kabi ngoba kusho ukuthi lo baba ufe namaqiniso. Whether uphushiwe akaphushwanga or whatever kwenzakalile kodwa lo baba ufe namaqiniso. Umbuzo wami uthi bamoshe kangakanani kanti labantu imalini kanti laba bayithathile le lokho ekuthiwa wenza ukuthi labantu abakhuluma iqiniso mos. Kulungile noma bazogwetshwa noma ngeke bagwetshwa abamane basixoxele nje ukuthi benzani athi umuntu ngangithola icheck yamalini ngangithengela amateku hayi ngangijwayele ukuya kwi-vacation hayi ngangidla nentombi basixoxele nje yazi ngicurious ngifuna ukwazi ukuthi kanti imalini le ababeyidla mangabe babedla imali. Kuyafana it's all about imali noma ngabe babebulala abantu it's okay but ekugcineni kosuku kwakunemali phakathi. Sesifuna ukuzwa ke manje umuntu akamana axolise amana hlambuluke nje yasho ukuthi hayi mina ngathola u4 million hawu ngawudla nentombi hawu ngathenga iFerrari hawu kodwa uNathi Mthetho wazi washiya simangele.